Naleti aphi ngaphila nami uyibona into lekubuka ngayo ngiyayibona mangichaza uthina la halo cha ukuthi vele ube ngowami yabo asikisona ngempela hayi ngiyakhala kuyazi ngiphuma le ekhaya yazi ngendleleni ngobheka amajita ami sinephathi esizoyenza manje senze sengibona wena ngicanga ukuthi nawe ngabe ingxenye yabo phathi nabangani bakho right nje batshela ngingajabula uma wenze njalo ngikubona ke right lo make up mama uyangichaza nabantwana babhayi lo make up mama uyangichaza dangutshwala bungaka lo make up mama uyangichaza nabantwana babhayi lo make up mama uyangichaza dangutshwala bungaka majika cela ukubona ubiya phezulu acela ukubona ubiya phezulu ukubona ubiya phezulu angeke ngihambe mina ngikade uzodala utshwala lapho baya sisizwakala ngale khohlela besinaki ngathi abana ngale Awe bafo. Olamba kanjani? Okay, sithini? Abo futhi ngithola message yakho. Message yami? Yeah. Ithini? Futhi khuluma ngephathi. Oh, ngiyibona leyo message le. Hayi phathi bese kufaka kube into ekhona, into egrand, into ehlelekile, into eqondile. Ufuna ihambe kahle futhi. Ngiyakuzwa. Manje uchaza ukuthini pho ngalokho? Phela ngifaka kube khona izingane nawe uyazi. Hayi ngifuna kube khona izingane kuphethe mina. Nawe uyazi. Uphethe mina. Kodwa futhi mawuthi ngiphethe wena uqonda ukuthini kwaphela no-allergic emantombazaneni. Phethe kanjani? Uyazibona-ke. Sengenzeni. Kwaphela ngiyasho ukuthi u-allergic. Uleke la. Alright mfethu yami. Manje mfethu awusho. Yamjudusa umtshelini. Ngikhulumile no-out ukuthi ahlanganise izingane. Yena bengithi ahlanganise izingane nabantu abazobekhe nephathini yabo. Ya ileyo nto nje kuphela bengihlanganisile. Hayi kodwa-ke ngokuphethe mina. Sushilo ngangiphethe wena nje aqondile yonke into ihamba kahle yonke into ime ngomunye Manje awusho usuvukile ngawo queen. Khuleka ngizohlanganisa ingane uyazi nje na ukuthi kubani mina. Abasaqhamuki ke nawo. Bazoqhamuka khuleka relax nje ingane zisazaqhamuka ziniki kale lokushini mfethu hayibo mfethu balo. Lo mfethu athandwe kukhina le ikasi mfethu hamba phela uye kuyena mfethu ungabuyi wedwa lapho. Mfethu uthi ngizitshengise Ubene number baba. Hayibo mama kancane nje cokwazi igama lakho nje. Igama lami nguThandeka. Thandeka. Usipho ke lokhuluma naye. Esiconge isikhathi sakho nje kancane. Bandla bhidanga isikhathi. Kancane nje mama noma ngiphi inamba yakho nje. Anginayo. Hawu mama, kanti ile phethe. Right. Kanti uba manje lo? Angimazi number 1. Hayibo inamba. Hayi yazi nje indaba amantombazane abengekho right. Nabantwana babhayi lo make up mama uyangichaza dangutshwala bungaka Manje mngani balapha mana ngafana ngimazi namhlanje ngicela ngisitolo. Hayi ngangafika umqoma nje ugayi. Hayi ngeke ngimqome ngibe ngingamazi. Uthando phela lolu gani liyafunda avala nje uqoma yonke into oyibona emgaqweni. Hayibo ngeke. Ayikho into oyidinga nje kuyami. Kanti futhi ngathi akanamali nje. Wena ubheke nemali lapha yana. Ngeke phela ufike ube nje maqhapuqa kwasendaweni bese awubukeki bese ungenamali. Hayibo ngeke phela ube nokugoda phela. Hayibo. Sonza ngani insipho? Yabona nje mabwezami sonza. Hayibo naye nje izipho nje mawutobaza phela mele ube nezipho ezinhle. Lapha ngeke solamba phela. Hayibo mngani ngeke. Kanti thina semele sihamba amaqaphu sithi ngeke ya. ethi skim sam follow la okwelogram ingaqhuma baba ngaze ngibagulele ngcono ngithenga igama lo make up mama uyangichaza nabantwana babhayi lo make up mama uyangichaza Ngiyaphila na? Awukho kira? Angiyalutho. Ngala. Ngeke la esitolo. Ngibophe. Khona defisa ukutshela yona. Ya indle. Ukuthi bese ngisakuthanda ade ngaqala ukuthanda futhi ngeke ukuthanda sokuthanda. Hayi ngiyakuzwa ke manje awushoki indaba ukhethe mina konke amantombazane le ndaweni. Ngiyakuzwa nalombuzo wakho ukuthi benifuyile ngalamantombazane le ndaweni. Manje pha ushoki ngithandelani? Lapho sithanda ukuthanda ngenizathu ukulineza silaxabanisa. Hayi right ngiyakuzwa ke. Nami kade ngifisa ukufunda uthanda nawe sanele. Qinisekile? Sure. Ngicela ukubona iproof yalento oyishoyo.
Hayi right mzo. Khona kule part azobe ikhona. Ya ngizobe ngikhona. Ayizobona ngakhona. Right. Nosuku oluhle njengawe. Nawe no. Yazi indaba amantombazane abheka mfethu. Yazi nje. Awu kazi. Mfethu hey. Kambe kahle wathi. Engelutho ntwana. Ngisafuna nokushaya handshake nawe ngeke. Ayingelutho mfethu. Yazi manje waqhamuka nenye ingane. Angazi ukuthi qhamuke phu kanjani yavana aqhamuka nje yamthatha mfethu. Angibonile yazi. Mfethu kodwa yakhulile ngibonile ukuthi umshado lapho. Umshado ke lantwana. Umshado ke lapho. Awungiphatheke bafana zobe installment sakho ke mina. Awu right. Ini Installment. bafana akusho ukuthi installment 2 istolomisi. Ayi asidlule la mfethu ayi. Awu right. Khulile vele ngiyazi lento yahlule esikoleni. Mfisoka mini manje. Alright. Singalo. Sikayibanga into engekho. Vele nawe yini into ule ungikho correct. Sidlulile layo. Ayike bafethu simenyiwe ke phathini. Which one? Imake namhlanje? Namhlanje. Hayi ngeke umngane wathaka Akashashela nayo. Hayi bakazi indaba ezimnandi indaba phela lezi. Inini ke phathi? Inamhlanje party again. Ngiyakutshela phetha wemanje ngithe nami nje ngiphakathi makuthi anike obeniziphuthisana ngomnani kwami soba next debate. Sikulindele yini kwanzela kodwa hayi phela ngiphethe indaba ezimnandi. Iphathi namhlanje uyigcineni njengobani? Bafethu kumele ngiyogeza nami ngithi ukuthi kancane. Sanibona. Sobonana bafethu. Shapha sambe mngani papa yini? Uthini? Ngithi khona ngisolayo. Ku? About usanele. Buchaza ukuthini manje? Usanele kuzokuthanda. Awugobani. Cha uphila. Awumzile nje uthi utheni uphumethe uyochama nje. Cha uyangifonela futhi naleli. Hayi kanjani manje athi yabo into imi kanjani umuntu nomuntu wakhe nje la isho kanjani kodwa into ishoyo. Ukhuna leli bendisana naye. Hayi uyazini ngekubona sobhurekile uhambe umcheka lo muntu wakhe yabo. Yeah. Imani ke kwenzakani la? Na cha kwenzakalani lana? Na musungenza na cha kwenzakalani la? Na musungenza islim, ayikho into engiyilalelayo. Ngima ini? Wena usengokwenza kushona yini lento yenzayo? Wena uyakena iphela ntombi mama Yewena Sanele yini letekizwayo yini letekizwayo msungibamba yabona msungibamba yabona Ithethe umoya. msungibamba gazi msungibamba yabona Ithethe umoya. Oh boy. WhatsApp ungiblockile. Facebook. Ukulombana. Okay. Nothini. Okay, ngabe nofana ngishile. Kwaze. Okay. Athi ngangisuthini ke.
Hayibo. Kwazi khona. Hayibo mngani. Oh, yindaba kwenze njani manje mngani? Okay. Izolo. Mfana ngithathile ephathini. Sakakhe. Khuluma phela. Okay, masifakakhe. Ngala naye. Zothina khami. Hawe mama ngikukhuzile kodwa ngale yakho ngikukhuzile ukuthi awulalele hlisa umoya awulaleli. Uthina ubaba. Hlisa umoya. Inkinga yakho ukuthi awulaleli nawe unenkani. Hayi phapha kanje wena hayi bakufani nawe kodwa hayibo ayingangaka usaphela useka phela wena. Hayi cha. Hayi kodwa nje. Musukukhala phela hlisa umoya. Musukukhala. Ngiyakhamba next week mina. Yabona yonke ngikukhuzela wena lokhu ubuya ngilalela ngaba ayikho yonke lento eyenzakalayo. Thula kodwa. Ebuthome sekanje aza kufana naye sazothula utho phela isigaxa lesi ayibandi yamangaza. Dayisana dayisana engihlekisana naye wedala ngicela sihleke futhi